Bamsabisa ngokumbopha-ke uma ngabe eke weza kumbuthano we-BRICS Summit ozobe useBrazil. Siyaphinde siyakwamukela futhi siyinkatheko yethula izindaba. Silithimba lomana lapho ngikutshele nazi izindaba. Sikuthakela zona uyithole zishisa eziwuchungechunge zingakathakwa ngabutha. Ngalesi sikhathi-ke sibika ukuthi loyo ongupresidenti waseRussia uPutin ngeke ezebe kwi-BRICS Summit ezobe ibanjelwe eBrazil kwesikaPresident Lula. Lokhu kumayelana ne-warrant arrest eyakhishwa inhlangano i-ICC yokuthi makaboshwe. Kanti ngaleso sizathu angeke ezebe mdibi munye nalaba akanabo kwi-BRICS. Uzokhumbula ukuthi lesi sehla siqala ukumehlela manje, kodwa sike samehlela nyakenye ngenkathi i-BRICS Summit ila eSouth Africa. Akazange ebe khona kodwa kunalokho wayebambela efonini. Babemthembise ngokuthi uma ngabe eke weza uzoboshwa loyo wayengqongqoshe amaphoyisa uBheki Cele nebala kwagcina kungenzekanga lokho. Lindele ezinye-ke futhi uchofe usubscribe khona uzothola ezinye ezilandelayo zingeze kuphuthe. Siyabonga.